Izisebenzi ebezithukuthele zigane unwabu zimendleleni yemoto amaphoyisa e-GMPD inyala ukuzama ukuvimbela ukuthi imeya ingahambi. Sibe sibi kakhulu isimo ngesikhathi imeya ithula inkulumo emfishane yehluleka ukunika izisebenzi isikhathi sokuthi zizokhushulelwa nini imiholo. Izisebenzi zifuna ukuqaliswa ngokushesha isivumelwano sango-2016 semiholo. Uthi bazohlangana nobuholi namhlanje uthi bazobazisa ngokuqhubekayo. Umhlangano womkhandlu ke wabambezeleka ngenxa yombhikisho obuvale zonke izintuba ezingenela esakhiweni somkhandlu. Izisebenzi zibeke amabhasi kamasipala kanye namaloli kuyo yonke imigwaqo engenela kulesakhiwo edolobheni eGoli. Umkhandlu bekulindeleke ukuthi udingide ngokuboleka imali engo-2 billion ebhange lezentuthuko i-Development Bank of Southern Africa ekuhloswe ngayo ukulungisa izinkinga zemali kuleli dolobha. The issue here is if it's money, the city must come to us and say, comrades, we know we owe you, but we don't have money. Izinyunyana ziziphikile izinsolo ezisestatimendeni ezikhishwe ihhovisi lemeya lisola izisebenzi ngokungenela isiteleka esingekho emthethweni. I-SAMWU kanye neMeya basezingxoxweni ezintsha zemiholo.